It's so wonderful, the love of Jesus. It's so wonderful, oh wonderful love. The love of Jesus is so wonderful. The love of Jesus is so wonderful. The love of Jesus is so wonderful. Oh, wonderful love. It's so high, you can't get over it. It's so low, you can't get under it. It's so wide, you can't get around it. Oh, wonderful love. It's so high, you can't get over it. It's so low, you can't get under it. It's so wide, you can't get around it. Oh, wonderful love. The love of Jesus is so wonderful. The love of Jesus is so wonderful. The love of Jesus is so wonderful. Oh, wonderful love. Yes, hallelujah. Sunday school bazalwane. Awu, siyabonga Sunday school. Hallelujah. Abefundisi bakusasa la. Ayibonge inkosi. Siyabonga kakhulu bangcwele. Ake niphinde ake niphinde bazalwane ake niphinde. Amen. Abona angifuni ukukhetha iphele emasini umuntu uyoyikhetha yena. Amen. Alikho izinga, ayikho i-level engingezuyibiza. Zobiza wonke ama-level ngoba ngikhetha imuntu. Ayibonge inkosi. And next abasha. Amen. Isandla enkulu, isandla enkulu, isandla enkulu. Hallelujah. UJesu uyindlela nomqaphi wempilo zethu uJesu. UJesu yena uyindlela nomqaphi wempilo zethu uJesu. UJesu yena uyindlela nomqaphi wempilo zethu uJesu. UJesu. Sizocela bonke abantu abasha abahlezi phansi balekhaya basondele bezenelo. Sizoya kwi-competition class 29, siyabacela basukume beze ngaphambili, sizoshaya nje ingoma sisonke, ba-accommodate-eke nabo, babalekile, amukho umuntu ongabalekile endlini kaNkulunkulu. Wozani abantu abasha, umsebenzi wenu. Njalo. Amen. Kunjalo. Competition bazalwane. Empini sothini? Uma singenawe. Empini sothini? Uma singenawe. Empini sothini? Uma singenawe. Empini sothini na? Empini uma singenawe. Malusi nobusi. Siqhube ngendlela. Malusi nobusi. Malusi. Siqhube ngendlela. Empini sothini? Empini uma singenawe. Empini sothini na? Empini uma singenawe. Sithi malusi nobusi. Malusi. Siqhube ngendlela. Malusi nobusi. Malusi. Siqhube ngendlela. Empini sothini? Uma singenawe. Hallelujah! Malusi nobusi. Malusi. Siqhube ngendlela. Wethu wakwaDlungwane, ngisakuthanda ukubingelela kwi-leadership yonke, omama, obaba, iy'nsizwa, obhuti no-Sunday school, egameni namandla elinenkosi phakathi, amen. Bakwethu, sohlabela ingoma nje. Ngicela umali umduni e-worship team ngisize kancane, ethi "We Were Foreigners". We were foreigners in relation to Israel. We were foreign to be born again. We were strangers in relation to God the Creator. Oh, but now we Sobonana futhi zonke insizi Ayi siyabonga. Siyabonga ndodana. Ine energy lensizwa. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Nkosi kubusisa. Qhubeke njalo mfana wami. Haleluya. Indawo yokuhlala le. Wonke umuntu kumele abe nomsebenzi awenzayo. Siyabonga abantu abami uNkulunkulu anibusise. Ixesha liyahamba ke bazalwane, ibonge inkosi. Angisesufika la ngifisa ukufika khona. Ningithethe Sesithiwe thina esingabantwana yekubusa yekuthando asinike leluyise sesithiwe singabantwana bakhe sesithiwe esingabantwana bakhe yekubusa yekuthando asinike Esabela. Indlela ayizange ibe lula ukufika la sikhona. 1 verse 10. Ncwadi kaPetro wokuqala chapter 1 verse 10. Baze yamnandi worship, baze bahlabelela kahle abazalwane. Malibonge igama likaJesu. Ayibongwe inkosi. Hallelujah. Mighty Jesus. Siyabonga abazalwane emini, siyabonga. Siyambonga uNkulunkulu ohambe nathi. Ey, ngiye ngithanda ukuyisho lento. Ngithi ngiyabonga abazalwane ukuba umntwana kaNkulunkulu. Awu, ngiyabonga ukuzalwa kabusha. Ngiyabonga ukwenziwa kabusha. Oh hallelujah. Usuku nosuku siyasindiswa. Malibonge igama likaJesu. Suku nosuku siyathoba enkosini. Malibonge igama lenkosi. Suku nosuku malibonge igama elihle likaJesu. Hallelujah. Siyasindiswa, siyasindiswa. Siyasindiswa, siyasindiswa. Baba uMzulu, ngicela uthandaze. Baba wethu, ngicela sifunde bazalwane, sigijime namhlanje ilanga elikhulu lesidlo. Thina sasazi ukuthi ngelanga lesidlo awugqoki ingubo ejwayelekile. Malibonge igama likaJesu. Nezigqoko namhlanje uyayibona ukuthi awu, ngibonga uNkulunkulu ohambe nathi unyaka wonke kusukela ngoJanuary. Malibonge igama likaJesu. Kulonyaka abazalwane uNkulunkulu wasisiza, abanye bethu babizwa inkosi. Ayi, awukho nowodwa umkhuleko oke wamiswa noma kuhanjiwe. Haleluya. Kulonyaka sahamba, sathandaza yonke indawo, sesifike bekumkhuleko wethu wokugcina. Malibonge igama lenkosi. Hey, waphela unyaka. Haleluya. Mighty God. Yebo, funda. Verse 10. Yebo. Ngayo leyo nsindiso abefunisisa bephenyisisa abaprofethi ababeprofetha ngomusa obuzakuza kinina, bephenya ukuthi isiphi nokuba sinjani isikhathi asikhombayo umoya waKristu owayekubo, efakaza ngaphambili ngezinhlupheko eziqondene noKristu nangenkazimulo eyakulandela zona. Oh yes, Lord. Yebo. Abambulelwe ukuba bangazikhonzi bona, kepha nina ngalezo zinto enishunyayezwa zona manje ngabanishumayeza ivangeli ngomoya ongcwele othunywe vele ezulwini, izinto ezizifisayo izingelosi ukuzibona. Yebo, thula kubazalwane. Hey bazalwane, lithi iBhayibheli abaprofeti babephenya bephenyisisa. Hallelujah. Bembula bebheka, babengaphumlile. Hallelujah. Ngensindiso ekuthiwa iyeza. Malibongwe igama likaJesu. Manje isikhathi sethu. Hallelujah. Ukuphenyisisa. Glory hallelujah. Ngale nsindiso. Glory to Jesus. Ungahlala entweni ongayiphenyisisi. Ungahlala entweni ongayihloli. Into itshelwa abanye abantu, kodwa ifuna wena ukuthi uyiphenyisise. Hallelujah. Ungabi ikholwa engathi inkomo. Inkomo ibuya kodla ifakwe esibayeni. Ngesikhathi esithandwa umelusi ayikhiphe esibayeni ihambe iyodla, mase cabanga yena ukuthi right, abuya ilethe. Malibonge igama likaJesu. That is why iphethe amaBhayibheli. Awu, ukhona yini ongaliphethe? Khulunyiwe izolo. Kwathiwa sibuye kuma iPad, asibuye emafonini, asiphathe amaBhayibheli. Oh hallelujah. Yabona, yakhuza indoda endala lapha, yathi hayi hayi, ayiyekeni lento yenu yokuphatha amafoni. Malibonge igama likaJesu. Yathi hayi, akubuyelwe emaBhayibhelini. Wazi wabeka ukuthi usaba ngisho ukuliphatha. Nami ngiyakhumbula. Oh glory to Jesus. Ilanga lami lokuqala ngangisaba ukuphatha iBhayibheli. Ngisuke eMlazi station ngale ngicrosse ngingene kusubway abawaziyo uMlazi. Ngiyogibela ka-H ngiphethe iBhayibheli. Until uJesu azafike ngempela. Oh hallelujah. Angabe ngisasaba ukuphatha iBhayibheli. Ngoba nje ukuliphatha uyodlula koguluva abakwaziyo. Malibonga igama likaJesu. Uyodlula koguluva abakwenze njani? Abakwaziyo. Ngajabula kabi sengibona sengiba nemoto ngathi kwaze kwakuhle ngoba iBhayibheli sengiliphathile for more than 10 years. Ngidlula koguluva abangaziyo. Hey kazoguluva bayakwazi lokade uguluva nabo. Ukuthi nawu usuwumntwana kaNkulunkulu. Malibonga igama likaJesu. Yebo, awuphinde ufunde. Verse 10. Ngaleyo nsindiso. Ngaleyo nsindiso, leyo nsindiso, leyo nawe oyibonayo, nawe leyo wayibonayo, leyo nsindiso ekuwe yaphenyisiswa. Malibonga igama likaJesu. Yebo. Ngaleyo nsindiso. Yes. Babefunisisa. Babefunisisa. Bephenyisisa. Bephenyisisa. Abaprofethi abaprofethi. Abaprofethi abaprofethi. Ngomusa obuza kuza kinini. Ayi bazalwane, lo musa yebo obuzokuza kuthina khona abantu abawuhluphekele. Malibongwe igama likaJesu. Thina sasiyithola isiwumusa lento. Kodwa khona abantu abayiphenyisisa. Bayichaza kahle. Saze sayizwa yaze yabona bayilinda yaze yafika. Yikho nje lithi iBhayibheli abanye babo baze bafa. Ithembisa ababeyithenjisiwe bengayibonanga. Hallelujah. Ngoba hey yabona mina uyangixaka umuntu ethi afika athi usindisiwe kodwa agcine intweni ayitshelwa yithini. Hallelujah. Yena ngayiphenyisisi. Lento iyacingwa, iyafunwa. Fanele kube nezinto ezikhulunywe kuwena ezizokwenza uhlale la. Sihleli ngezinto awu bazalwane ezikhulunywa kithi. Glory to Jesus. Lento iyaphenyisiswa. Hallelujah. Funda verse 10. Lento iyaphenyisiswa. Ngayo leyo nsindiso. Ngayo leyo nsindiso. Babefunisisa. Babefunisisa. Bephenyisisa. Bephenyisisa. Abaprofethi abaprofethi. Yebo. Ngomuso obuzakuza kunina. Ngomuso obuzokuza waphenyisisa. Khona abantu abayilambela lento. Khona abantu abayihluphekela. Yes. Malibongwe igama likaJesu. Lento iyahlushekelwa. Oh hallelujah. Ayiyaphenyisiswa. Iyafunwa. Yabona sikho isikhathi sokuphumula. Yabo mengabe sikhona isikhathi sokuphumula, ufunani umkhulu la? Ufunani uMamshozi la? Ufunani ukhulu? Bafunani omama uMnguni? Abahambile, bahamba iminyaka nobaba uMnguni behamba kodwa basela ngama Sundays bazophenyisisa. Bazoyifunisisa. Lento bazalwane nike nimbone umuntu othi usindisiwe. Abantu umuntu amemezela insindiso ngomlomo kodwa izenzo zingasho. Ubona ukuthi lo muntu akekho hungry. Oh hallelujah. Akayilambelanga lento ayikhulumayo. Uyikhuluma ngoba esenathi. Maye no connection back akayikhulumi lento. Maye no connection back kunjani? Ayikhulumi lento. Uthi uyafika kumuntu owasebenza nomuntu bathi awu usho bani? uPramyeza. Thushu bra. Kuthiwa usho lo mjita. Usho le out lena le lelungile nje. Le out le ngayithuka intamba. Oyake yasho ukuthi ibuyiva ekerkini. Oyake yasho ukuthi vele iyagwala ngekere. Akayikhulumi indaba yensindiso. Ukhuluma kubantu ukuthi ugwala ngekere. Hey! Hayi nami ngiyagcwala nje ngekere. Hawu, ugcwala ke, hey, yabona. Yabona, ngama Sundays ngizongibona ntambama. Ngeke ningibone mina. Indaba, no ngizovaya ekerkeni. Abantu bazazela omunye utsotsi nje. Bazela nje esinye isilovers. Oh hallelujah. Baba baba. Bazelinye ijita nje. Abahlangana nalo ukuthi inkinga yejita ibuye ihambe iye ekerkini. Hayi ngoba isindisiwe. Nabantu aphila nabo akabavezeli ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Hey balambile nabantu ohlezi nabo. Konje wena uyijita. Hey manje, hey uyabona, uyabona, hey, hey. Manje hey. Abantu bazokhuluma njengoba ukhuluma. Mawunabo. Manje mase sikubona egaleni yababa. Baba, sesikubona egaleni, sebekubona uhamba nathi, sebekhuluma ilanguage yakho usunamahloni. Phela ngiyabayeka mase bebona thina. Kodwa awu lela time elinempandla elinekhanda elikhulu awuzithi. Lele sibona ukhuluma nalo la. Lela time leli elinekhanda elingakanani? Elinekhanda elikhulu okade ukhuluma nalo. Yabona bazalwane, khona abantu abangasivezi kahle. Khona abantu abangasimeli kahle phambi kwabantu. Malibonge igama likaJesu. Insindiso idayiswa abantu abasindisiwe. Hallelujah. Abantu abadayisa ivangeli, the very soldiers of the cause, yilona elidayisa ivangeli ngaphandle. Abantu abangakholwa bazi ukuthi sifana nabo ngoba babona wena. Izimalenti iyaphanyisiswa. Nokuhluleka kwakho akungaveli phambi kwabantu ngoba le iyaphenyisiswa. Oh malibonge igama likaJesu. Ayiphenye le nto uzufike la uya khona. Uzufike la udingakala khona. Oh hallelujah. Bathi abantu sifana nabo hayi ngoba beqamba amanga babona indlela mina engiphila ngayo. Oh hallelujah. Eh abantu bazokhuluma ilanguage yakho ujabhe. Mawusunathi. Thwele ijita nje elithandayo nje kuye ekerkeni. Kodwa manje alikho grand ngekerke. Ngoba likaze lisitshele lutho. Thusho lebe le jita leli edlala impahla lapha le gospel kuthiwe he. Oyena manje lelo jita leli edlala impahla. Ngikhuluma ngawe ngoba ngiyazi ngeke uzolimala. Sikhuluma nawe yonke izo zonke izinsuku lento. Malibonge igama likaJesu. Usho muphi yena? Usho hayibo, usho lo mama lo. Lo mama. Usho muphi yena? Oh, lo mama lo wesikhonza esontweni lenu. Lo esihamba naye endaweni ethize. He, babazi nanokuthi udansa kanjani. Wena wakuvuma uhlale phansi. Bakwazi nanokuthi ujayiva kanjani. Babuza ukuthi le jive esiyijayiva naye lapha nasontweni uyayijayiva yini. Hey madoda. Ayiyaphenyisiswa lento. Iphenyisiswa ungaze livele ihlazo lakho phambi kwabantu. Iyaphenyisa ihlazo lingaze livele phambi kwabantu. Musuze uhlekwe. Ho hallelujah. Amen. Gada lento yakho uze ungenze njani bazalwane? Ungaze uhlekwe ngoba abantu bazokuhleka. Futhi bayakubona ukuthi awukho right la. Ngoba ubamba izinto eziwu-2 ngesikhathi esisodwa. Bayakubona abantu ukuthi nangala ukhona nangala ukhona. Ngicabanga ukuthi abantu bayimpatha abakuboni balayithe ngabo abantu la emnyango. Ngiyabonga igama likaJesu. Bayabona nje wena ukuthi hayi wena nje uyihambela nabo. Uyisitayela sabo awuyiphenyi le nto. Awuyiphenyi. Uze ufike la khona izokhuluma khona nawe. Uyiphenye izikhulume. Oh hallelujah. Ngoba masuyiphenyile ayisuka abantu wayifunisisa uthi ugqoka esifukweni ibinqaba ukugqoka indlela ogqoka ngayo. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Ngeke uzubonwe abantu ugqoke obhemude babunqumana ngoba unento ekhuluma ngayo. Iyona ijike iphenye wena mawusuyiphenyisisile kahle. Sake sathi komunye umhlangano ngomunye unyaka, umhlangano wabasha, eyi la esakhuluma ngathi hayi nje ngizolimela ke ivangeli. Ukhala abantu babugama nangingakafiki. Ukhala ubaba baphethe abasha. Oh hallelujah. Bathi iy'ngane lezi ey'dlala phambili lana le y'ngane lezi ey'dlala phambili zibheke iy'khethe ey'mfishane. Funeka zitshelwe ley'ngane ziyeke ukugqoka iy'khethe ey'mfishane. You know what was my answer? Ngathi you are not ready, we are not ready ukuhlala la. Mawusahlulwa iy'khethe ey'mfishane. Akho ngane ziyotshela ukuthi ayikhuphule iy'khethi la. Futhi awukho ready ukuhlala la. Mangabe usabona iy'khethe ey'mfishane ngala. Futhi ku-wrong ngabe ukusuka kwakho ngala uze ngala kanti usahlulwe iy'khethi. You are not ready for this. Umhlangano wacishe wabhala. Ngathi mina no guys you are not ready for this. Aningakakhuli ngokwaneleyo ukuthi ningakwazi ukuzohlala ngala bese nizosola amantombazane ukuthi awagqokile kahle. Kusho ukuthi vele awukakalungiswa. Awukayiphenyisisi lento. Amehlo akho akakalungi. Oh hallelujah. Ngoba amehlo meselungile ngisho iy'ngane zingagqozi seyiveza ama-underwear mangabe wena usulungisisiwe. Abantu bahleze befuna ama-rights abo yonke into nala engekho khona. Oh hallelujah. Bezofuna ama-rights kodwa bangayicabangeli iy'ngane ukuthi nazo zinama-rights. Kanti ngathi ngihleli nengane yami nje le ngane yami eno-24 years ngilo ngiyibelesela ngokuthi hayi ayigqoke kahle yehlisa iy'khethi. Ngihleli nengane eno-25 years. Hallelujah. Kuseyingane yakwami, kuseyingane yakwami. Malibonge igama likaJesu. Hey suka. Futhi manje ngeke ukushiye nale ngane yami. Futhi ngeke sikushiye nale ngane yakho yentombazane. Ngeke sikushiye nayo. Ngeke sikushiye nayo. Futhi awakabi right. Malibonge igama likaJesu. Amehlo akho akakalungi. Funeka uyeke uresign. Buyele phansi. Oh hallelujah. Sihambe siyokulungisa. Siyokufundisa ukuthi kahle kahle lento awukakalungi. Awukakwazi ukuba ngubhova wakhe. Usaba ukusho njengoba sila sibambe obhova njengoba sila. Sibambe. Mawuhluleka ukubamba ubhova wakho, ayibuyela phansi sambe siyokulungisa. Sikutshele yonke sikutshele nanokuthi fanele ugqoke kanjani na. Ngoba nabo abanye ubona ukuthi yabo iningi lesofanele siyifundise. Malibonge igama likaJesu. Thina safundiswa nanokuthi khona amabhulukwe esiwagqoke phambi kwabantu. Malibonge igama likaJesu. Kunamabhulukwe esingawagqoki phambi kwabantu. Awuligqoki lelo bhulukwe phambi kwabantu. Leli kubamba kubonakale zonke izinto. Kodwa manje okwabesifazane kugijimela phambili. Kuthiwa nje le ngane nje ayibheke nje igqoke kanjani. Thina safundiswa ngisho nemibala yamabhuluku efanele siyigqoke. Kodwa awukwazi ukuthi uthi uyinsizwa uyindoda ugqoke ibhluku elikhanyayo. Hamba ufake ipitikoti. Ngifuna kwabesifazane ipitikoti nani ufakana amapitikoti. Malibonke igama likaJesu. Fakani urace, faka urace, faka ipitikoti. Obheka usulahlekile awusamtholi. Malibonke igama likaJesu. Kwasaduma amabhlukwe ayiline. Lento iyaphanyisiswa. Haleluya. Ngeke ukwazi ukuhlala ube yintombi lento ungayiphenyanga. Malibonke igama likaJesu. Yabona lo ngeke ukwazi ukuma ngezinto oyitshelwe yimina kuphela. Ngeke funa kube nezakho ozohlala ngazo ozohlukana ngazo nesonto. Malibonke igama likaJesu. Ngoba oyitshelwe yimina nefundelwe yimina eBhayibhelini zohamba hambe zikuphelele. Kodwa fanele ube ney'nqumo zakho ukuthi ngiyintombi ngangisidli sonke. Awu ngifuna ukuthini la? Ngifuna ukuthini la? Ngifuna ukuthi hey bazalwane, yabona ngeke ukwazi ukuba insizwa noma intombi. Haleluya kaJesu ungenazi inqumo. Haleluya. Izona ezisiza umuntu ukuthi mina nje nginqumele ukuthi angingeni la. Oh haleluya. Ungahambi uzidlela iminwe la mangabe uhamba la. Abafana bekhuluma lokudla imitha ina ukuthi esontweni lami. Esontweni lami ayenziwe leyo. Kodwa ngeke ayikho into engiyenza ngoba ngeke ngivume ngoba esontweni abafuni. Bakuxabanisa noma bakuxabanisa nawo bonke abozothi la emnyango. Yithina esingafuni. Hayi ngokwekhwezi. Yithina esingafuni. Hayi kudlala ngathi. Alibonge igama likaJesu. Uqinisile. Uyazi umama abonwe la ngaphandle iringi uthe uyawasha yasala ngisho ukuthi akayigqokanga uthe iyawasha wayikhumula yasiyasala mase bembona la ngaphandle athi esontweni lami futhi mina ngishadile yabona uma yabona yabona uma usahlukana nesono ngokuthi ushadile awukafiki khona nabantu abangakholwa bashadile nje ufika ukona ngomshado wona phela umshado bengabe ungekho Uthini kubantu? Oh hallelujah. Khona abantu abafika ngezinto ezimaterial. Khona enye insizwa esasinayo ithi iyalingwa yakhipha isithombe yatshela abantu njengoba seningivimbe kanje sengizoshada nasi isithombe nangu esengimkhethile. Ayisebenzi loo nto uyigwala. Uyigwala manje. Oh hallelujah. Wina Uyigwala uvika kubantu abakupropozayo ngokuthi ushadile. Uma ungasashadile ukwenze njani? Laba abanye abangashadile bathini bona? Uvika ngento eyi-wrong uvika ngokuthi ushadile. Abanye abangashadile ke bazothini bona? Ukuthi wena ukuthi ileli sonto lawo nje. Hey, aluvu Alivumi nje. Hayi isonto lakho engavumi. Kana yena uJesu ongene kuwena ongavumi. Malibonga igama likaJesu. Akuyena uJesu ongene kuwena ongavumi. Ongavumi nawe yisonto. Malibonga igama likaJesu. Hayi, ham, hey, awu awu ufuni, awu madoda, awu awu funi, funi, funi. Malibonga igama likaJesu, yebo. Babefunisisa. Babefunisisa. Bephenyisisa. Bephenyisisa. Abaprofethi abaprofethi. Yebo. Ngomuso obuzakuza kinini. Umuso obuzoza kuthina. Yebo. Phenya ukuthi isiphi. Ayi baphenya. Yabona bazalwane, umuntu obiziwe, umuntu owumntwana kaNkulunkulu akahlale reste. Umoya ingcwele bese fike siyaphenyisisa indlela siyayifunisisa. Haleluya. Siyayifunisisa. Le iyafunisisa. Mangabe ungayifunisisi izokulahlekela. Utshela nje izokwenza njani? Izokulahlekela. Akuyona yase-African Gospel Church kodwa ekaJesu. Akuyona yase-African Gospel Church ekaJesu. Wena uzo manje ukuthi laphaya yabona nje egospel nawe uyabazi ukuthi into enje nje azenziwe. Lapha negospel into enje azinjani? Manje nami ngeke kulunge ukuthi ngenze lento manje izophoxeka isonto lami. Hamba nje. Hamba nabantu ohamba nabo ungasirobi. Malibonge igama likaJesu. Hamba nje nabantu ohamba nabo ungazongalokhu usitshela ngendaba yesonto nje. What has happened to you? Glory to Jesus. Yeah, full. Abaprofethi abaprofetha. Abaprofethi abaprofetha. Umusa obuza kuza kinini. Obuzokuza kuthina, yeah. Bephenya ukuthi isiphi. Bephenya ukuthi isiphi. Nokuba sinjani. Ayi nokuthi sinjani lesi sikhathi. Isikhathi asikhombayo umoya kaKristu. Asikhombayo umoya kaKristu. Awufunde uMatthew 13 verse 17. Malibonge igama likaJesu. Isikhathi esakhonjwa kuneyikhathi awubazalwane. Eh ngathi umoya kaNkulunkulu ungasisiza. Eh niyithole kahle le ndaba, niyithole kahle. Niyithole kahle. Malibonge igama likaJesu. Le nto iyafunisiswa. Ngeke uze uyithole bengabo. Funeka wenze research ngendaba yokukholwa. Hallelujah. Abona abona ungesabi ukwenza research. Oh hallelujah. Wenzeni bazalwane? Wenze research uzenzele wena ukuthi le nto ihamba kanjani. Musukuthatha kuphela izinto esikutshela zona. Thina futhi hey malibonge igama likaJesu. Nawe jula. Abanye ezinye iy'nceku zisaba ukuthi uma ukhuluma ngesihloko abantu la benze research babheke. Mina don't mind if ma wenza leyo nto. Ungayenza ngoba into engisuke ngizokhuluma ngayo la ngisuke ngiyithandazele. Oh hallelujah. Futhi ngisuke ngidiphi ngadepha kuyona. Noma ungenza yiphi research ngi-right. Malibonge igama likaJesu. Noma ungangena koGoogle ngi-right. Uyesabeka? Ngi-right yebo futhi. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini. Yebo. Baningi abaprofethi. Baningi abaprofethi. Nabalungileyo. Nabalungileyo. Ababefisa ukubona. Ay, baningi abaprofethi. Ababefisa ukubona. Awu bazalwane. Enikubonayo. Nani enikubona. Lalela, ungacabanga ukuthi lento oyibonayo khona abantu ababefisa ukuyibona. Kodwa abayibonanga. Bafela endleleni abayibonanga. Malibonge igama likaJesu. Nabo babefuna ukubona, befuna ukuzwa ngoJesu obethelelwe. Babefuna ukubona kodwa yebo, qhubeka. Baningi abaprofethi. Baningi abaprofethi. Nabalungileyo. Nabalungileyo, yebo. Babefisa ukubona enikubonayo. Enikubonayo, yebo. Abakubonanga. Abakubonanga. Nokuzwa enikuzwayo. Ayi nomuzwa enuzwayo manje. Abakuzwanga. Abakuzwanga. Yebo. Yizwani ke nina umfanekiso womhlwanyeli. Ayi, awu, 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 uye umfanekiso. Ngithi mina abaprofethi baningi abantu ababa yabona lapha ngaphandle baningi abantu abafuna lento oyifunayo. Mangase ngibuze nje emenza ukuthi bonke abantu oshaya nabo ngale baphi? Abanye babo abasekho. Abanye babo abasekho. Abantu bavele bangayiboni insindiso njenge-privilege. Bangayiboni njengomusa kaNkulunkulu indaba yensindiso. Malibonge igama likaJesu. Abantu owuhamba nabo khona abanye asebafa. Abafa wabashiya lapha bafela khona. Abakwazanga ukuphuma. Wena kuwumusa ukuthi uphumile. Malibonge igama likaJesu. Lo musa ungawudeleli. Lo musa ungawenza njani? Ungawudedeli lo musa ungawudedeli. Ungawudedeli. Malibonge igama likaJesu. Ngoba nababethanda ukubona izinto kodwa abayibonanga. Oh glory hallelujah. Ngiye ngithi mangifika ngakithi mangifika ngakithi bangokuqale bathi hey uyambona ufana kade nikhula naye lo wangala akasekho emhlabeni. Hayibo. Futhi phela umuntu ongakwambela kusashiya ukuthi umfana. Kodwa kuye kusho umama ngifike ekhaya. Athi umfana lo ekade nikhula naye lo wala phezulu. Kade singcwaba last week abasangitsheli ngisho ungitshela. Ngoba bathi angiseyena owakhona. Oh hallelujah. Abantu bangabe abantu bakini babuye bakulokhu. Bakulokhu. Awufuni awufuni 28 verse 24 khona lapho kuMateyu. Malibonge igama likaJesu. Oh hallelujah. Khona ingoma ethi thou art the worthy one. Thou art the one. Oh thou art the worthy one. Oh to me thou. Art the worthy one. Oh, woe to me. 26. Thou. 26, 24. Thou art the one. Oh, thou art the worthy one to me. To me, thou art the worthy one. Oh, thou art the one. Oh, thou. Oh, madoda, siyazi ukuthi azaziwe. 26, 24. Yebo. Verse 24. Yebo, sesithola isidlweni senkosi, yebo. Indodana yomuntu Yebo. iyamuka kambe njengokulotshiweyo ngayo. Yebo. Kepha maye kulowo muntu indodana yomuntu ekhashelwa ngayo. Hayi! Hey! Ngifuna ukuvala ngale. Jesu. Ngifuna ukuvala ngale. Amen. Balibonga igama likaJesu. Jesu. Baningi oJude ebandleni. Yes. Baningi obani ebandleni. Baningi oJude ebandleni. Jesu. Yebo, indodana yomuntu Yes. yakhashela. Amen. Kodwa maye Jesu. kumuntu Yes. ekhashelwa ngayo. Amen. Khona abantu abakhaphela inkonzo Jesu. esithi sinabo ngaphakathi. Yes. Kodwa bebe behlangana nabantu bangaphandle. Jesu. Oh hallelujah. Yes. Benza imihlangano nabo. Jesu. Beyimshungu nabo. Amen. Bathi alliance wrong. Jesu. Hallelujah. Amen. Oh glory to Jesus. Yes. Hayi yabona bazalwane noma ungafuna ukwemukelwa kanjani kodwa ungadayisi ngevangeli. Amen. Oh hallelujah. Jesu. Mina ngiye ngisho njalo ngithi noma singazwana kanjani kodwa konke ngeke compromise ngayo. Amen. Ngeke compromise ngevangeli. Jesu. Malibonga igama likaJesu. Ivangeli kumina lingamandla kaThixo. Amen. Oh hallelujah. Jesu. Awuyazi wakafundi anginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu okusindisa obonke abakholwayo. Angaze ngamdala namhlanje uyangizwa? Hayi suka madoda, baze ngamdala namhlanje. Baze ngamdala mina ngihlabelela ingoma engaziwa. Awukwazi kwamnandi ukuba mdala. Anginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu okusindisa obonke abakholwayo. I'm not ashamed of the gospel because it is the power of God. Oh, unto all salvation to everyone who believe. Uyasabeka. Ayikwazi kwamnandi kuba mdala. Yabona ngishaya ingoma abantu abakwazi ukungivula mhlawumbe bawu-4 la endlini. Ababekhona sihlabelela lezi malibonga igama likaJesu. Siya kuma open air siyoyibamba lapha kaviki kuma open air siyoyibamba hey madoda siyoyibamba laphayana lapha emuseum yemeThekwini. Uyabona bazalwane mina ngiyaqaleka mina ngabantu abasindisiwe kodwa abanamahloni. Hey suka. Abanamahloni ngevangeli. Abangeke baze bafakaze ndawo. Kodwa omunye umzalwane ofikela kumina wathi uNkulunkulu cishe waginqe ibhasi ngoba unenkani. Akafuni ukushumayela ebhasini. Njalo uma ngabe egibela ibhasi athi uNkulunkulu sukuma ufakaze yena vele ayihlalele ibhasi qhuba isonto. Babize kuzofakwa elinye isonto bathi bayaqhubeka ibhasi ishayise elinye ibhasi. Ngoba unenkani unele waqala nje phakathi wafakaza amabhasi asehamba kahle. Uhlupha abantu, uhlupha abantu. Abantu bayahlupheka, bahlushwa uwena ngoba usho lutho. Malibonge igama likaJesu. Noma usunikiwe usho lutho, uzobulala abantu, uzofa abantu abaningi ngalento yakho. Malibonge igama likaJesu. Yebo fundi. Indodana yomuntu. Baba umlambo sengiright sungezi yebo. Iyamuka. Ya iyamuka yebo. Kambe njengokulotshiweyo ngayo. Yebo. Kepha maye kulowo muntu. Ayi maye kulowo muntu. Indodana ekhashelwa ngayo. Indodana ekhashelwa ngayo. Yebo. Ngakukuhle kulowo muntu. Ngakukuhle kulowo muntu. Kuba kazalwanga. Ayi kuba kazalwanga. Malibonge igama likaJesu. Yabona ukudayisa ngevangeli. Dayisa nge khona abantu abadayisa ngevangeli bashaye ngathi ababoni kanti bayabona. Malibonge igama likaJesu. Badayise ngevangeli. Eh ugadi ivangeli. Lalela ugadi ungadayisi ngevangeli. Ugadi ivangeli lingahlekwa ngawe. Malibonge igama likaJesu. Abantu abangakholwa abangasikholodeli ngenxa yakho. Oh glory hallelujah. Noma singangakunika izinto oyibona wena ukuthi usuyaqualifya kuzona. Ngoba iyinkinga leyo. Umuntu ayibona ukuthi useyaqualify entweni. Kodwa manje ibandla lingamnika. Athi nginikeni. So nginika kanjani ngoba sikakakuboni. Malibonge igama likaJesu. Omunye asifuna izinto kanti nenkosi akaze ayikhethe. Asifuna izinto kanti akabhabhadiswanga. Asifuna izinto, asifuna izinto zabantu ababhabhadisiwe, afuna amalungelo labantu ababiziwe uNkulunkulu. Bashiya izona, banqaba imikhuba yezwe, azosifuna amalungelo. Hey, esingeke simnike wona. Malibonge igama likaJesu. Khona amalungelo esingeke simnike wona. Ungangeni entweni engakafanele ukuthi ungene njani bazalwane. Malibonge igama likaJesu, ungangeni entweni engakafanele ukuthi ungene kuyona. Hallelujah. Singena la kuthiwa umuntu ungena khona ngapho. Mawusene useneyigingci. Obuye uhamba uyoyishaya. Ndlela yasazi isigingci. Hayi lesesibonakalayo. Malibonge igama likaJesu. Usenegitara. Sesiye esidlweni senkosi senegitara. Bakugcaba sho sizothandaza. Usenegitara. Ugade ukuba negitara. Igitara yakwenye indawo kanti wena owakwenye indawo. Malibonge igama likaJesu. Ungamthatha igama.